Ngiyangibingelela idala sikamdala. Umsawa inkosi uphezu kwabayisamayo, kuleli nako labaphansi. Lodumo-ke kamdala kuphela, kuleli nako labaphansi. Akekho umuntu oqalekisiwe kuthiwe yena angeke akwazi ukunxusa umsawa kamdala namadlozi wakhe amahle. Imfundiso ezimbi lezi ey'fika nalabo abafuna i-status ukuthi kuthiwe abantu ababo bangabaholi bokholo. Lokhu sengizokusungela ngazo zombili njengoba sengiqalile nje ade ngifundisa abantu elokishini ukuthi no, uma usumdala ukwazi ukukhuluma, angizikukhulekela but ngizokufundisa ukuze ukwazi ukuyikhulekela, ubone ukuthi mina nawe siyafana sizidala sikamdala. Ukuthi lezi ncwadi ezingcolile zafika nendlela yokuthi la kube khona laba babe nama-status, ophapha, ababhishobhi, ofata, abafundisi, abaprofethi. Lapho abantu bazakhile status. Eqinisweni wonke umuntu umfundiswe correctly ngoba i-education edingayo akekho umuntu ongakwazi ukuyinxusela umsawa kamdala. Kuya ngomuntu ukuthi uyithoba kangakanani. Just like ungabekisa ukuthi ungathi nasesikolweni kuya ngaho ukuthi utata ishangane uthisha umuzongakanani. Uma ukwazi nje ukuyihlisa, ungayikhukhumezi la usukhulile. Senguqalile lapho bantwana, angizikukiyeka futhi. Kungumsebenzi wami, kona ngakekela ngaphumela esikolweni, ngaphumela emsebenzini, ngaphumela esilungwini, namhlanje ngihlala emaplazini. Umsawa inkosi ubephezu kwabayisamayo. Ngizowenza lo msebenzi kamdala. Nevertheless, ngo-1983 ngaboshwa ngawo, boshiswa amakhola athi it's politics untorn. Wafika uTata Madiba wathi freedom of speech, freedom of religion. Sengibuyile, ngizowenza futhi ngizobafundisa abantu ozwile nozihlonipha njengoba ngingabheka ukuthi ukhiyeke likamdala, sihloniphe, uhloniphe abazali bakho namadlozi akwethu, uguqe namahle kuphela ngoba maningi amadlozi amabi ayekhohlakele, ayethatha, ayethwele. Yabona yonke leyo mfucuza ungaguqi nayo. Ngibiza ngomfucuza ku-level 1 because the entry yamaphansi ilapho kulokhu ngibiza ngokuthi nge-level 1. Abanye bakhalela basebambeke iy'ntweni zasezweni, uzokhalela iy'nkomo zakho, uzokhalela imali yakho, uzokhalela indlu yakho. Abakwazanga ukuthi baditheshe, bahlukane nento zasezweni besaphila, baba early bound and babe sebeba ama-problems nento ey'ningi. And then sebezofuna ukuthi bona futhi kube umuthi uyey'nyangeni, babuswe izinyanga. Idlozi elingakhonza umdala elifuna ukubuswa inyanga liyakutshela vele ukuthi libuswa ngumuthi, livele libe i-problem. Mase sikhuluma ngamadlozi amahle ngempela, lithi malifika ukuthi uze ngomsebenzi wethizeni, okay ngiyakuzwa, angali, kodwa ngicela ukuthi wena uguqe kumdala, ubike ukuthi Nkosi nasi isidala sakho, ngizosebenza naso u-1 no-2. Ngoba lokho kukhosta iy'ngane zabantu ukuthi ngoba khona iy'bhoko zinamanzi ukuthi uyagcina umuntu usiyahlupheka, usiyathatha manje usiyothi uphakamisa umsebenzi wobudlozi, ufake into ey'thizeni. Yazi avele yes abe rich but ungene entweni ebuhlungu endlela mangazange ngingachaza ngayo ngoba kwelaba phansi angeke bafike bamukele abakubo nalo doda bamzalanga nalo doda. Well, it's up to umuntu ukuzikhethela, kodwa ukuthwasisa isiboko kuba nama-mistakes ngoba nawe ngokwakho kancane awumbuzi lo muntu ukuthi uze kimi, sihlobene kanjani, yini isizathu esikuletha kimi, uzokwenzani. Uma ezophilisa iy'dala zamdala uzokutshela bese uthi khuleka qala, wena ukhuleka emva kwakhe.
bese uthi Nkosi nasi isidala sakho. Esike sezweni lomoya sithi naku nanakho. Cela umsa wakho ube phezu kwethu, meaning wena nedlozi lakho. Uma ungakwazi ukukhuluma nalo usabhulela ukuthi hayi uyathwasa kukuthi nokuthi. Well, amphiki bakhona into enjalo, but you must be careful ukuthi nalabo abathi-ke balungisa lezi zinto fanele bayilungise, they'll tone your blood ngegobo. Alithone-ke phela bese uyaxhumana nalo. Mangathonekanga igazi lakho, because yeah, but anyway, asize ngokukhuluma ukuthi igobo lithona nje igazi lakho ukuthi ukwazi ukuthi lidlozi lifloat likhulume nayo. Yes, of course, kukhona abantu igazi labo lingathona engizothi yazi noma khona gazi yatho group A, group bani yonke leyo yinto. Kukhona ovele ukuthi ezalwa angazi noma lithoneke esithini samamakhe. Uzalwa nje vele idlozi alinankinga ukuthi ayothwasa komunye umuzi, vele likhulumela vele kuye ambone naye awabona xoxa nawo. Baningi okwenzeka kanjalo kuba baningi baze babone nokunye ama-extraterrestrials bese kuthiwa hayi sebebone umdali uNkulunkulu. Hayi ngiyala-ke lapho bangene phansi izibeni, bangene emgedzeni wey'nyoka lezi enkulu. Of course mina don't say inyoka enkulu, just no respect. Sithi bangene emgedeni yamakhosi, bakhanyiselwa amakhosi phansi emgedeni, bangene phansi olwandle, baphefumule phansi olwandle, baphume emalangabini omphezulu. Anyway, those are signs, signals ukuthi uzokwenza umsebenzi othizeni. Akusho ukuthi lokho usumkhulu sefanele ushayele phezulu yakhe ukhethiwe wena ya blessed. Kwase mina ngihlalile entabeni yasaphongola esivuno. Lokho kwase kwasho ukuthi ngimkhulu. Lo ngeke ngaxoxa le ndaba yami nomuntu omemezayo nabaphansi entabeni for 10 months. Akukho la ngakaba mkhulu khona, akukho la kufanele ngikhuleke khona. Engafundiswa bona mina ukuthi ngizofundisa abantu ukuthi umuntu nomuntu uyisidala sikamdala yakwazi ukuyikhulela. Well, kunalawo ma-extras la ukubhula. Well, uye kulabo-ke abafumene lo muso wokuhlahlula noma ulahleleke into njengobaba umzaco wasophongola waphuma nemamba ephongola. Ngisho sekuthathwa iy'khumba zey'nkomo zajijile emfuleni zafasa, ayahamba namaphoyisa afika athi yinani labadayi abakhulule ngazo. Yabona ngikhuluma ngezangoma ngoyifunela umsakandana. Angikhulumi ngokuthi upheshe lezi zinto opheshe ngazo igcinile bese ziyaqanga. Ngoba manje idlozi leli ngizothini usiyaliqhelisa phela lokho. Ezibuze mntana wena uhamba nabadala abaningi, all of a sudden usufaka ama-bodyguards, then siphi isidingo sabo lapho? Ngoba phela usunoqonda bakho izokuyeka futhi lixoshe nakulaba phansi. Yingakho kuyangibonisa ngangiya kubantu asebephethwe iy'bongo sebexoshwe esibhedlela, kubaleka iy'nyanga, kubaleka abathandazi. Seliwubethe umoya ngoba igcinile liyawubetha umoya. Singaphapha senze konke kodwa la selukubetha khona umoya, abantu uthathe sebekuhleka bekuhleba lapho ungaselutho. Uyinto empedeni uphila uphethuke izibungu. Akho nyanga esondela nesikhwama sayo lapho. Akho umuntu ofuna ukungena kuleyo yindla yokukhuleka. Angikhulumi inzwalithi, ngithe uma usuyibonile into usuyayazi. Akufani ukuthi kholwa lo ngutshela wona. Uma uyibona ngamehlo wakho lapho usudonsa nje ingubo yakho noma ukhuluma ukuthi uyakhuleka, usuzama uvala amakhala nomlomo. Mesabeni umdala mesabeni. Umdala akanikelelwa ngalutho. Akho gazi anginikela ngalo umdala. Akho lutho, akho impahla ngoba konke ngokamdala. Thatha into zamdala nikelela umdala. Do you think umdala khona into ashoda ngayo wena onayo?
ofanele unikele kuye ngaye noma imali, lapho ngathi usumenze ngathi mncane umdalo wena, ya big ngalokho nako unikela ngayo, you be legal umdalo. Disrespect leyo, you must be careful. Ngeke uyinikelele nangangawe qobo lakho uthi sengiyayinikelela mina nje ukuthi uJesu wayinikelela ngezono zethu. That is very wrong. Wena mesabe nje umdala umkhonzi wazi ukuthi awuyikumbona kudlile, awuyikumbona futhi nako lapha phansi, akekho wabona umdala kulinda ngolapha phansi. Noma bangakubiza ngomprofeti ade kuqaqabula, noma bangabiza ngesingoma sangoma de siqaqabula, the only difference la abanye bangabanga bathi bakhuluma nomdali, batshela umdali, bonke batshela ama-spirits. Baningi kakhulu ama-spirits kwalaba phansi, angizokhuluma ngama-spirits right now, amadlozi. Niyazi even ebangomeni niyawahlukanisa niwabale ngamagama akhona, amandaba, amandiki, yini, umlozi, yini, different types of spirits. But engizokutshela ngona, uma usungena kulo mithi amakhosi anayo i-voice box enjengeyethu ukuthi azokhuluma isizulu noma ilanguage wakini. No. Lapho ngiphisa wonke umuntu. Akuphikisi ngento engangena kuyo. Uphisa la ngibuya khona. Anyway, lo ngibuye sikhulume ngakho ngelinye ilanga empeleni ngizokhuluma nabangoma sesilapha kuyi-summit. But emva kokuba sikhulumile nabangoma nabo bakhuluma, ngazama ukuthi leyo nkulumo ngiyiqophe ngiyikhiphe, ngoba ezinye izinto ngiyayibamba ngenxa yokuthi khona abantu yaba asebevele ba-generalize ngathi ayi sebazi more than everybody else. Lokho kuzoba turn down a little bit, because lapha kuzoba khona ngithena babiza ngomakhosi zangoma ngezangoma, izinyanga ngezinyanga. Ayikho inyanga endlula ezinye inyanga. Even uNana uNkwam Bonso uyasho naye athi ngenyanga edumile emhlabeni wonke ndlula zonke inyanga. Well, ziyakubuka nje ezinye zithi khuluma nje phela, uyathanda ukukhuluma. Ngeke ukuthi udlula zonke izinyanga. Awuyazi imithi yomhlaba wonke, awazi ufika i-Russia ubuni yakhona, awazi ufika i-China ubuni yakhona. Umhlaba mkhulu kakhulu, i-Afrika iyodwa nje ngeke uyiqede. Ngiyabona abanye bayahamba baye e-North Africa babuye nezinto bathi sesiqedile, noma ngabe uye ngisho eBenin abafike i-India ngokwayo, it's too big. I-natural vegetation yakhona inemithi engaziwa kwezinye izindawo, ziwall zishayina all over the world kunjalo. Kunanemithi emila phansi olwandle, khona emila phansi eyizibeni. Ngiyahlala kaMlindi kwamehla waChalina, eyayilanda phansi kumayezela, ukhona emila phansi kuma-deltas lapho umfundisi ungena khona ulwandle lukuphusha kini inhlamvu phela zishone phansi, ibuye nemithi phansi lapho. Kukhona nemile elwandle. I'm sorry. I'm very sorry ukuthi sengizofundisa abantu ukuthi bakhuluma, ngenxa yokuba ngiyabona abanye abantu kunokuthi basiza abampofu basiza bona ukuthi bacebe, by-enrisha bona themselves. And then of course umusurisha ngabanye, you look down upon them as if they're nothing. I'm not happy. I-Scramble of Africa yenza one and the same thing. Ngomcebo wakhona kuleli lizwe kwakhiwa lamasonto, kwaba khona labafundisi akwazi ukungena esikoleni ngoba unalo isitifiketi sombhabhatiso negama lesikole. I've seen those things. Mina myself ufane ngene esikoleni ngo-1962 uthi mase ngikhulile sefuna ngifuna isitifiketi ngala, because wento engizofundisa ngayo. Ngangicela sengithenga umfundisi wasecheshi, ukuthenga incwadi kamfundisi kwakuba u-R10 because ngafuni esontweni, sengikhishiwe esontweni ngo-1970. Anyway, angeke ukukhuluma ngami abantu abo la ngikhuluma ngokuthi ngizoyikhipha, ngisazoyihlela kahle, ngifundise wonke umuntu kube kuyikhethela. Akekho umuntu ongeke akwazi ukunxusumsa ngamdala ayinxusele yena, anxuse namadlozi wakhe, anxuse nomndeni wakhe. Baningi ngibafundisile, bathi abantu babephumela lakhe ngithi usuwumthandazi wasekhaya lakho,
awusadingi umuntu umthandaza, angidingi ngisho kwamina. Lokhu angikwenzi ngoba ngithi ngizoketula amasonto. Aketula nothing. Angabikho isonto okuzofana ukuthi liphele noma unabantu abawu-5 noma abawu-10, but thanyelani izibi zamanga wamabhayibhili nikhonza umdali amaqiniso neqiniso lonto. Nithanyele izibi zenkohlakalo yabalaphi bendabuko, nihloniphe amadlozi wenu, ngoba akusho ukuthi izibi zisekholweni kuphela. Nabalaphi bendabuko ziningi kakhulu izibi, baningi kakhulu abantu abaphumile babali ukuthi ayi cha, lokhu-ke kwangilimaza. Akufuneki isimbuluze mase kuza ngakithi. Ya, uma ngabe ngizombuluza mase kuza ngabalaphi bendabuko, wayengawayekeli phansi abakhulu. Okusho ukuthi ngawayekeli phansi, ngoba yonke lento ikhona ngama-spirits. Kodwa ngeke ngithi mina ngowunyawo lwentuthwane ngazi 1/10 million bese ngithi ngazi konke. Yingakho ngifuna ukufaka abantu abaningi khulunywe ngako, kube khona abalalelayo, then bakwazi ukubona ukuthi okay, into esingayithetha la common factors is this and this. Yingakho ngize ngithi even ama-NDAs labantu bafa bavuka nengangikhuluma nabo nabafikile kwami nengxoxela amaningi nabo naphesheya siyabona kuyaxoxwa ngama-NDEs, abantu abafile labo baphinde bavuka. Kuyenzeka omunye ufe maybe 5 hours bese yaphapha, clinically dead. La ungeke usamlapha ngomuthi, ungeke usamkhulekela, clinically dead ngolimo lwaka-medicine. Kukhona abafe a number of days, 7 days, 5 days, baphinde bavuka. Khona bafe baphinde bavuka 6 times. I was shocked man ngithola ukuthi khona ofe kayi-10 aphinde avuke. Lo my brother safanele ngixoxe naye. Ngiyathanda ukuxoxa nabo abantu ukuthi abanye kuba like ihlazo makhona lezo zinto. No, in reality akusile ihlazo. Ngibona impela-ke lapho abafanele bafundise likamdali, because sebeke balunguza baba ne-window period kwelaba phansi. Abasabhedi nje njengomuntu ongakazi waba kwelaba phansi wayibona eselidlozi for a number of days. Ya, ngeke futhi ngiphike manje ukuthi khona abafa bavuka more than 10 times, because lokho akwenziwa yini. Umsa wenkosi phezu kwabayisaba. Ngizophika lokho bengubani? Who the hell am I? Because mina ngohafu wenyawo lentuthwane kwelikamdala kwelapha phansi ngazi 1/10 million. Why then ngizothi ngoba mina ngazi ngizwe umuntu ofe wavuka 20 times? Ayikho leyo nto. Abanye abantu ukuthi kwadluza likho bese bengakubuka nje ukuthi yazi sometimes kungcono uthule umbona, ngoba eventually kuzofana nokuthi waste isikhathi sakho ngoba umuntu uxoxa naye vele hema bese bona oh no, ignorance inkulu la, inkulu ignorance. Musumtshela ngamakhamera, umtshela ngama-tape records, ignorance inkulu kakhulu. Baningi xoxa nabo nasedrobheni nasegrandi, no ayikaze yenzeka into enjalo. Anyway, it's okay. Kodwa-ke yikho-ke lokhu esikuzamayo ukuthi kuze kubhalwe namabhuku ukuthi abantu bayafa. Omunye anyway angakhuluma ngakona manje ngoba kusaya kuma-symposium sazoxoxa nabantu abaningi, it will be unfair mase ngizokhuluma direct ngakho manje ngoba kusho ukuthi khona nesengibafundisa ngasese. Anyway, ngizoyishiya nje lapho. Kodwa-ke okukhulu bantanga ba umuntu nomuntu uyakwazi ukuzikhulekela. Ngizothi ngikhulume nalabo archbishop ngoba ngishilo angifuni ukugwaza amakholwa emhlane, futhi angifuni ukugwaza inyama emhlane, angifuni ukugwaza izangoma emhlane. Sengiqhamuka nje sengiqhubuka ukuthi ayibo nakho kunje. No, siyahlala simisana ngoba bazidala zikaMdali nesidala sikaMdali nabaphansi bazidala zikaMdali nathi sizidala zikaMdali. We need ukuthi sicommunicate nanjengoba nje
ngibe ngisho amandiya. Maningi ezinye inkolo well ziyaqhinqa la. They're the best of the best, the blessed. Anyway, anankinga nalabo bantu. Angibona ukuthi uyaqhinqa nje. Uyobona usungungwe amanzi usesesiqhingini. Abantu sebenolwazi ongenalo because they share information. They're not greedy or self-praising. Ngoba noma uyikhukhumeza yourself, uyipraise, if nginalo ulwazi ngalo, bakubuka nje. Imali doesn't make anybody ukuthi uhlakaniphile. Uhlakaniphile nje uqoqa imali, but it doesn't mean ukuthi wazi zonke izinto. You're not a scientist. Nama-scientists, they don't know anything. Zonke izinto emhlabeni. You're not a physicist. Nama-physicist kuba khona izinto abathi lezi nathi asizazi. Ama-physicians. Well, maningi kakhulu ama-faculties wokufunda. You see, ngiyacula nje but akazi amanuthi kahle njengoba benza music. Angisazi isiZulu njengabantu abakhulele emakhaya isiZulu basazi much better kunami. Kwesinye isikhathi ngiyalalela kubo. Ayikho into engathi ngiyazi kunabo bonke abanye abantu ezweni. So mina ngiwafunyana intuthwane ngazi little bit 1/10 million. Khona baningi abantu abazi ngaphezulu kwami nabahlakaniphe ngaphezulu kwami. Akwazi ngisho ukukhanda i-rocket, let's see far advanced, i-engine yemoto akwazi. I must buy lokho kundamadam kuyangikhombisa ukuthi brother mfowethu ngizisho mina kumede kandaba awazi konke. Ngizisho mina nje ukuthi kumede kandaba awazi konke. Kodwa umsuthu sekumazi wakho konke. I'm the best of the best. Even you're sure azangathi uyi the best of the best. Yingakhothi kwaqhamuka umprofeti uZoroaster naye efunde kuma-Buddhist ngoba phela lokho nani futhi kwazi. Endatiti nohamba wayekishme eIndia wafunda eNapoli University wafunda i-maths ne-science ne-medicine. The guy was intelligent but bheka wayidumb it down kanjani. Anyway, umuntu kwesikhethela kodwa ukufundisa abantu ukukhuleka lokho ngizokwenza. Yes, ngiyahlangana nabafowethu ngibabikele no sekuyisikhathi ngoba umuntu ongenamali ongasebenzi vele ngimsebenzi ingekho kanje uzoyithathaphi imali. Abanye abanayo ngisho imali yokuconsulta. Mina ngokwami ngisamadadeni khona namhlanje wena yishiya nayo ngisho lokho because kune-contradiction yezekayo. Balandela imfundo zika-Yeshua othi dayisa konke onakho unika abampofu ukuze ube umlandeli wami. Kulamabhukwini ngisho into esamabhukwini mina izizwe sesithi ibhaja la zidla khona akathi abampofu abanike wena uyi-enrich ube rich. Yabona lapho kwenzeka direct opposite. Thatha kwakho nako ukudayise wabele abampofu. That's what they're doing. Bathatha kwabampofu basicebise bona. Bangaka-correctwa lokho. Hayi ningayibiza nje nithi ngamaKristu ama-followers kaYeshua but mina ngisathi angisibona kancane. Ngiyaclaima ngoba ama-followers kaYeshua. UYeshua uthini? Uthi akazelanga ukuzokhonzwa kepha naye uze ukuzokhonza. But yini nifundisa abantu? Bafundisa ukuthi abakhonze uJesu.
Ngama-followers kaYoshua. Ngaba ake niyibuze kwanina niyifune kwanina abantu abami. Nino bamakhwapha. Uthi uYoshua, mina ngimncane nobaba ubaba mkhulu kunami. But nithatha Trinity, ubunye ubuthathu obucwebileyo bayalingana. I don't know, something intelligence yenu niyayiluza. Niyafunda nje bese nijaha ukuthi nibonakaleni bokuklama nishumayela. Ngizoyifundisa idala sikamdala. Ezikamdala. Akekho umuntu onabantu bakhe wabadala nini. Lento ababengibophela yona 1983. Bathi ngithatha abantu bami emasontweni. Ngisaphinda ngisakwazi idala sikamdala. Ngifundisa idala sikamdala. The day when uzongikhombisa abantu bakho badalile wena, angeke ngibathinte. Muthi nawe-ke usungomunye umdala usudala abantu. Hayi uthatha abantu bami laba. Yabona lo mqala ukhuluma la ungivela ngibona ukuthi amesaba umdala. Zidala sikamdala. Akekho umuntu uney'dala zakhe. Ngisho impukane ixoxe umdlovu kubisa akusiyakho. Zidala zikamdala. Womesaba umdala ungamphapheli wesidala sikamdala. Yeah, kunjalo nje abantu abami. Kungcono kwasengikhulumile nabobhishobhi nabanye bathi cha, siyabonga Sotobe, awusigwazi emhlane. Uyaphumuze kithi yize thina abanye bethu phela babesengabantwana bakubophisa. Wangena under house arrest. Bethu thatha abantu babo. Because mase ngi-explain lento. Nami ngangena under a lot of suffering just because of my Christ. Ngangena under a lot of suffering because of abalaphi bendabuko befuna ukuthola ngami ngaba iqhini eliphunyuke ebhodweni. Benza bafuna lidlozi enginalo, bafuna konke lenginako, bafuna ukubhula njengami. No. Ingakho manje ngithi akusabhulanga impilo yami. Angifuni ukubulawela ngilandela ukuthi the way ubhula ngayo. Ngoba kuhlupha bona abantu bese bengayi kwabanye abantu babebhula sebefuna ukuthi beza la kimi belayelana kimi. No. At least sesivele sixoxe into ukubhula noxoxa it's one of the same thing. Of course it is. Hayi ukuthi ngiye kubungoma. Nami ngitry ukuthi sivela ngumntwana I've suffered a lot. Abantu bethu kuzovala ama-surgery wabo. Kodwa angeke ukusiza idala sikamdala. As well as amakhona. The same complaint. Yiwona futhi angibophisa. Bantu ababanye nixolela nonke. Ningifakile enhluphekweni enkulu ngezinzo zenu. Kodwa-ke niyazi ukuthi you can't hit a man when he's down. I-wisdom, i-ignorance aniyithandanga ukubekini kodwa ifike namabhuku. Niyazi ukuthi akusinina. Izincwadi eniyifundayo zimfundise eniyifundiswa zona ngikhuphini. Anyway, iphutha lina likho kangaka. Zimfundise ezi-wrong ezafika kini. Yilokho ezozama ukulungisa ney'dala sikamdala kuma-70s. Kimi bonke abantu iy'dala zamdala. Ungayisangoma, ungayinyanga, ungawumthathi, ungawutsotsi, ungayini, ungayi-war general, whatever you may call yourself, but still isidala sikamdala. Yingakho ngithi elikamdala, lezi iy'dalwa sikamdala. Chazela ukhiko likamdala zihloniphe uhloniphe abazali bakho namadlozi abo. Uguqe namahle kuphela kumthanda. Ngoba wazi uguqe namahle azokudukisa. Yingakho ngithi idlozi utshela guqa wena qala. Bese kuthi lokho kade kusho bese nawo uguqa ukhuleka ngakho. Ukuthi nami uthi akusizivumelwano esihle leso. Asifane nesivumelwano bese sishaye lapha ngophambi kwabantu.
sofa sihlukaniswe umoya, sofa sohlukaniswa ukufa, kuhlanganiswe umoya kuhlukana. Bangakhi abadivosile? Beyifakile that how many? Ungaya kuma-court we-divorce, ucele ilist ukubuka ukuthi uzithola bangakhi. You'll be shocked. You'll be tired before you finish your job. Khona opastor abadivosile, kukhona ofastor bona wabo abadivosile. Lento iyafana nje nabantu abalahla abantwana besumuntu egijima, leyo muntu aganene naye abantwana abazala leyo ntombazana. Khumbule bonke abantu besimanga besilisithi esamntwana. Hayi ngoba lona-ke usuganene naye, abantwana bazalwa wuye-ke sekunamaqanda. Ubezela bonke labo bazale kwamanye amantombazana, kanti lona umganela akasentombazane njengalamantombazane owamithisa wawashiya. Angeni uthandeni lenu uthi nixabane nayo, kodwa yondla ingane yakho. Noma uxabene nonini, yondla abantwana bakho. Uzokhuleka uthini? Yiliphi lelo dlozi elihleli uba kanye nawe ngoba uyisikhohlakala nje lapha? Uthi hayi ngoba ngisamfuna unini. I understand, but ingane ayinayo half DNA yakho, half kanini. Inganalo hleli naye umfunayo kunini, half DNA yakho, half DNA kanini. Ake nibe namaqiniso ngiyabona madoda engangisebenza nawe East ngathi mawatshela ukuthi ngeke abantu ababalithi ngamakhola ninengane ey'khana emagangeni ninengangisho kuyibona nihola nisebenza la bese uthi usaba ukuthi kobhidlika lo mshado wakho. Zikhethele, uzosaba inkosikazi yakho noma uzohlonipha amadlozi akwini igazi lawo leli bese wesaba umdala. Uba namaqiniso kodwa ngenxani kamdala. Hayi lo doda abawubhale lapha ukuthi ethempelini kaJehova ayingangeni ingane yesihlahla. Kunabafundisi abayingane zesihlahla okusho ukuthi umuntu akaganiwe lapho bese bethi ingane yesihlahla. But in actual fact mase sikhuluma ngalokho asikho isihlahla esihambe simithisa abantu, kodwa kusho iBhayibheli. Bese uyabuza ukuthi okay, naye uJesu wayengane yakhe, unina noyise babeshadile noma wayengane yesihlahla? Angithi sikhonza yona ingane yesihlahla uJesu. Unina noyise azange bashade. Ake niyifunisise kancane. Ngoba Jehova ingane yesihlahla kufanele ingene esempeleni kaJehova. Mina ngithi ayikho ingane yesihlahla, ingane yonke ngokwendalo kaMdala inonina noyise. Ingabani konina noyise angingeni bayazi bona bebangani, kodwa bobabili abamondla umntwana. Noma usushada labanye, tshela balonkosikazi wakho ukuthi unabantwana, wondle labo bantwana. Uzokwazi ukukhuluma namadlozi amahle, uzokwazi ukukhuluma ngeqiniso komntana. Hayi ube imbulu usuthi nje nginalabantwana. Loyana ke uzala wani? Uyabona lapho umqambi umzenzisi. I don't care ukuthi une-position enganganani, unemali enganganani. Ngikhuluma la ngey'dala zikaMdala ngoba nalabo bantu abezesontweni zidala zikaMdala. Mase-ke ngi-find out ukuthi ungathi isidala sikaMdala esidala esizalwa wuwe ungakwazi ukusinaka. It was disgusting lento yabonakala yenziwa uTB Joshua enganeni yakhe. Disgusting. Angiphathi-ke laba abafika la bethunyiwe uNkulunkulu photo sebezalise iy'ngane lapha ezinye bayirepile sebayabaleka baphindele emazweni akubo. Nani bantu besimame yakana uba mahatha, yakana uba mahatha nigcine ney'ngane eningi phathwa amakhanza. Akenzange mina ngikuyiqoqa ngikhulume nabanye abadala ukuthi konjani kukanjena labantu besilisa bedlala ngathi uthi ufuna umendo. Uyazi nina ngokwenu ningabesimama ngisebesimama ngwesilisa. Akenzange ngiqoqe nodwa ngoba uthola usuney'ngane eziwu-7 ubani uzokuthatha? Ngiyabazi abafana ngomfana, ngagqina umfana manje sengumkhulu. I know abantu besilisa.
zicabangelini abantu besimame. Ungathi hayi ngizogana ngishiyele ingane nomama kade umama. Engqondweni yakho uma ungabhekisisa kahle leyo nto awumgqilazi yini, ngoba phela yena wagada wena, wakukhulisa. Manje usofuna agadele ney'ngane zakho. Akusiyo in slavery leyo civilized. Akazi uyokhuleka kanjani nomntana baba. Amaqiniso yoba nawo kuphi. Yekela ugogo akhululeka ayithathele ingane emayithandela. Ungamphoqi ugogo nomkhulu, bakukhulisa wena. Kanti yini inhlonipho? Ngithe ihlonipho, uhlonipho abazali bakho. Sekusho ukuthi angazi ukuthi inhlonipho. Maybe mase ngikhuluma kwisenethi abantu bazokwazi ukuthi babhale incwadi zabo. Yeah, ngiyabonga wethu asikamdala. Yeah. Kulungile. Kodwa-ke asiguqeni ngesizotha nenhlonipho kumdala.